everybody say you have to accept it and move on. It's difficult to accept. U-Anusha Govan washonela ngumyeni wakhe ebulawa yi-COVID-19 ngoNtulikazi nyakenye. Esesele yedwa nezingane zabo ezintathu, impilo yakhe yaguquka ngokushesha, kwadingeka ukuba esule nasemsebenzini. I never thought or ever dreamt that I'd have to bury my husband one day. And unfortunately it's happened. And I think I just have to now take one day at a time and move on from here. Umnyango wezeMpilo uthi nakuba sehlile isibalo sabantu ababulawa izifo eziyamene ne-COVID-19 nomxhantela walesi sifo i-Omicron ungaseyona ingozi kangako kuneminyaka eke yahlasela, kepha kungenzeka ukuthi isibalo sabantu abashonile siphezulu kunalezi esibikiwe. The number of people around the world, not just in South Africa, who have died because of COVID with a positive COVID diagnosis is definitely higher than we are reporting in countries all over the world. Abaza kwabanye abantu kugoma nakho kwenyusa isibalo sabashonayo. Kuthiwa isibalo sabantu abashona bengagomile siphezulu kunesalabo abagomile nababulawe ezinye izifo ngenxa yokuphazamiseka kwamasosha omzimba. Anticipate there'll be a fifth wave. If we are very lucky, it will be mild. If we are not lucky, it's going to be yet another devastating attack on us. Amazwe amaningi asexekise imithetho yokunqanda ukusabalala kwalesi sifo, kanti neNingizimu Afrika ihoxisa umthetho wesimo sezenhlekelele.